Alright, ngiyabingelela igama ngosiphiwe Mfoka Ntombela. Bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi yenza phela okulungile ucofoza usubscribe button. Kuningi ozokuthola lapha kuleli khaya. Uyabona ke njengamanje njengobuwazi ukuthi ke sisiza abantu ngezinto ezahlukene ezithinta impilo. Iningi kakhulu ke inkinga zomhlaba ezikhona kuleli izwe likaMthaniya. Nathi ke ingakho ke singenelela ke einkingeni sikwazi ukuthi ke sisiza abantu. Kuningi osazokubona la so umusa ungasubscribeile uzokwazi uluzwe izinto eziningi kakhulu ongayi experience even ngisho ke ukuyi experience ezinye mhlambe kwadlula kuzona nawe ezinye mhlambe futhi kubhekene nazo so tebaleka kakhulu ukuthi usubscribe uzothola ke esikusolvayo la ekhaya. Namhlanje liphumile ke ilanga kancane kodwa ke sibhayile usisi ke namhlanje kade wasibhalela kodwa ke usuku alright lokuthi mhlambe ke sizoza udaba lakhe ilolu namhlanje usisi ke uthe maye ngibhalela nje sengithi nje qaphuqaphi uthe maye ngibhalela washo ukuthi ke unenkinga yomuntu wakhe ubambana naye umuntu wakhe so nje uyazi ke nawe ke akahlali naye emqashweni lapha ahlala khona kodwa ke phela kunokumbiza nje ethi haya ugibele mama awugibele mama ngawugibele mama mhlambe kuholile kwesinye ikhathi kwezinye mhlambe aholile kodwa mhlambe unayo imali mhlambe ukuthi mhlambe akwazi amgibeze kodwa ke njengamanje sokwenzeka ukuthi ke umfowethu lo omunye ke akasakwazi ukuthi ke njengamanje ambiza athi gibela mama kodwa ke usisi uyafisa ukuthola ukuthi ngabe ke yini ngempela eyenzakalayo noma mhlambe usenomunye umuntu mhlambe amtshela ukuthi mhlambe gibela noma mhlambe ke akasamfuni yabo ufisa usisi ukuthi ke azi leyo nto ke sisiwami khamba kanjani Ngiyaphila bhuti njani siyaphila nathi uba nokwaba igama lami uNosipho kwaKaNgcobo wazokhuluma kahle bakithi ngiyabonga so ngibhalele nina ngoba nginenkinga enkulu so nginomuntu esengithandane naye for 3 years into ebhlungu eyenzakalayo sekuphele 5 months akasangibizi akasafoni nje akhulume kahle ke mhlambe nami kamnandi uyabo so nami njengomuntu wesifazane ngiyadinga ukuthi ngithintwe khulunywe kahle nami kube nalawo magama amnandi njengiwaziwayo manje ngiyasola ukuthi no ukhona vele kodwa ke mhlambe useke kufonele mhlambe nawe nangesinye isikhathi mhlambe nje ukuthola nje into kanjalo yabona mengifonela usuke nje ezobuza impilo kuphele kanjalo lapho mina ngisuke sengilindele ukuthi mina uzothi ngicela ungivakashela ngicela ukuthi ufike sispend isikhathi lutho angayisho leyo nto leyo agcine lapho nje kuthena buza impilo kuphela manje mina ngicela ukuthi ningisize ningibambise lo okhona ngoba ngiyafuna ukubona ukuthi ukwenzakalani ngempela lo okhona yini la amnikeza yona mhlambe khona kuye mhlambe umuntu angayibuza khona ekhaya ukuthi ke mhlambe hawu 5 months sonke why sisungamove on yini ehlalisile nje mfethu amajithe engaka emhlabeni ngiyamthanda ngiyamthanda manje kunzima ukuthi ngingamove on ngcono ngithole iclosure ukuthi kwenzakalani then sengamove ke on achazelile futhi na ukuthi akaza achaze lutho nje ucasha ngezihlahla nje kanjoba ngichazela bhuti ucasha ngezihlahla nje kanjalo ukugcina ukukhulunywa kanjalo efonini kubuzwana impilo kuphele kanjalo angisamazi sengiyamfunga nahlangana kanjani nahlangana nini sahlangana ezitolo nami nje ngangiyokwenza shopping naye yokwenza shopping so ngambona lo bhuti lo wangichaza yabona manje usasimile nje kwamanje usho namanje awubakithi usachazeka yazi so kwenzeka kanjani then ke wangishela ke lapho ubhuti ngamnikeza inamba yami ke safonelana kanjalo kwaqala kwamnandi nje izinto za right izinto hayi kwahamba kwashintsha phela unyaka ayingaboni ukuthi cha ubhuti uyashintsha washintsha njengoba ngichazela ke nje ukuthi nje ugcine nje sengasangibizi kwakungibiza njengoba ngisho ngithi ngiyamfunga ngisamazi wena yini lena wena asakubiza ukhalela nje lokubizwa kwaba ngcwele ngakhalela lokho ngiyadinga phela nami ukuthintwa ngiyadinga nje ukuspend isikhathi nomuntu wami yabo nje sigonane leyo
Yeah. Angisayazi bhuti. Manje akukho ngisho lapho nje kwendawo nje mhlawumbe uthi nawe ayiphela ke ngithi nje nami ukwenza le yanto leyana yabo ke ngithi nje nami nje. Lutho. Akukho ndawo so ngilinda ukuthi nje ngithole ukuthi kwenzakalani then mase ngitholile mhlambe kwazi ba. Yeah. Mhlawumbe ke mhlawumbe ama relationship akho ke mhlawumbe ke osekwe mhlawumbe waphuma kona mhlawumbe umuntu onjani mhlawumbe nje cause ayingeke naku ubambelela wavele wabambelela nje Hayi mina bhuti nje ngumuntu ophansi makuqala lokho umuntu ophansi anguphakamisa umoya makwenzekile waphakama usokuphakama ngesizathu nginenhlonipho ngathi nje nginothando ngiyakwazi ukunakekela umuntu wesilisa njengoba naye bengimnakekela nje ngenza yonke into efanele yenze umuntu wesifazane so iyona ke lento le engididisa ukuthi kwenzakalani ngoba yonke into bengiyenza ngendlela yini le angazi ngachaza ngithini kodwa nje for sure kukhona umuntu okhona uyajola loyi hayi uyajola uyajola nje ungafa uyajola so nje ngifuna ukuthi ningibhekele yena ningitholele nje yonke into uthi kwenzakalani ngoba nginesiqiniseko nje indlela okwenzeka ngayo nginesiqiniseko ukuthi uyajola maye usho ukuthi nje inkonzo usayazi buti sengiyayifunga hayi ngeke uzoyitshije for sure manje uzwaba yije manje hey usho vela awuyena vele umuntu oyikhonzile inkonzo right cha ngikhonzile kodwa ngizokwenza njani phela mangabe engasangibizi engafuni ngimvakashele bakhona nje abanye angibafuni ngifuna yena manje uma umthola ukuthi uyajola uzokwenza njani angazi angazi kodwa kuzoba buhlungu kuzoba buhlungu mana kukhona ni mhlawumbe abese ekutshela khona mhlawumbe ukuthi hayi mhlawumbe kumele mhlawumbe ungizovela ngona kubambile ngiyasola ukuthi mhlawumbe khona amagama awatshalayo mhlawumbe kanjalo phela ngalesikhathi siqala ukukhuluma vele nje wanginikeza ithemba ngathemba ke nami into enjalo nje bhuti so nje angeke ngikwazi ukuthi ngivesane ngimike kanjalo ngicabanga ukuthi mhlambe noma ngathiwa ngiyathola ukuthi ukhona lo khona sophinda ngiyafuna hey angazi bhuti ngicela ngitholele lento bandla ngiyacela kodwa ke sizozama mfethu ukuthi ke mhlambe esikubhekele bafowethu njengamanje ukuthi siliqala lo hambo lolu yabo sobona ukuthi ke ngabe sizokwazi ukuthi simsize because abantu abaningi sesibasizile yize abanye ke segcine singakwazanga ukuthi liqede udaba la kodwa ke usisa ke sizama ukuthi mhlawumbe sihambe naye so libona nje usuku olright esizokwazi ukuthi ke usisi simphelezele eyokwazi ukuthi ke ayibonele asikhombise ngoba usisi ufuna ukugezeka kahle inhliziyo yabo ilokho kahle kahle nje usisi akufisayo yena nempilo yakhe ayimpela kwenkonzo njengoba ethi nje asayazi siyabonga bafowethu alukho koningafiki njengoba bengikuthembisile ukuthi ke sizozama ukuthi sixhumane nosisi ukuze sikwazi ukuthi ke asho usuku olright lapha sohamba khona somvakashela umfowethu simbuza ukuthi ke mfowethu ngabe kwenzakalani noma mhlawumbe ke simfice njalo ke enaye njalo umuntu mhlawumbe ke lo usisi mhlawumbe aso la ukuthi ngenzeke ukuthi mhlawumbe sekukhona umuntu anaye but ke akukho esikwaziyo ake siye ngaphakathi siyoyibonela thina ukuthi ke ngabe kwenzakalani cela sihambeni siswami hey awusabi hayi angisabi uyibonela ano theka nje uhamba naku usungazi ukuthi ujwayele uhamba ngathi bakithi yeli ayikhona guess say hayi bafowethu so incenga nje sokuthi incenga nje da bejo umkhondo sisey
Ngisayazi. Ukhiwa kanjani la? Awuhlala kubo vela? Yebo khona. Mina phela ngingakhiwa. Ayakho umuntu lana la. Umuntu. Ayakho umuntu. Akho umuntu Awu. Akukho umuntu lana. Yo, awuzama umfonela mhlawumbe yabo. Zama ukuthi mhlawumbe simfonela. Le nkunzi madoda. Le nkunzi impela. Akusavaleki-ke kwakho. Awuyifaki ku-loud yabo. Faka ku-loud la ukuze sozwa kahle. Ngaphuma ugogo wakhe la bethi, "Hey, nawuqhakaza endlini yami." Uyaziyo vele kubo la ekhaya? bangazi vele. Oh yeah. Yabona imkhuba yakhe akasayibambi ifoni. Hayi. Sawubona mama. Yebo Sanele ukuphi? Ngisemsebenzini nje mama ngikho. Hawu phela mina bungangitshelanga ke mina. No mama uyazi nje ukuthi phakathi nensuku ngiyasebenza emplaza futhi nalo mfana ngibuye ngishintshisane naye. Kunesimo esiphuthuma befanele asikhave namhlanje wagcina ukuthi ngiswaphile naye ngase ngamngenela namhlanje. Okay ke uzoba khona nini? Ngiyacabanga ngizobe ngi-off ngoLwesihlanu bese yakubona. Usuku lonke uzobukhona ngithi. Bengithi kunezinye izinto engisazozenza indaba obuzelana. Izinto zani Sanele? Izinto zani? Mama khona into ezincane bengizafuna ukuyilungisa yabo nanokuthi phela nama application amanye ngizafuna ukwenza for mina imisebenzi ukuthi phela mangithola i-day off. Ngicela uyeke bandlu ngitshela ngama application ini ngoLesihlanu ngithi uthi wena ukhona off. Shuthi lolu usuku lami phela. Fanele kube usuku lami Sanele. Ngakugcina nini mina? Indaba manje wasulo kanje pho manje. Ufuna ngithini ngempela? ngoLesihlanu khona angithi. Ngishilo nje Usuku lonke. Ngizokwenzela nje isikhathi sakho mama. Okay ke shuthi ke uLesihlanu usuku lami ke. Ungabeke sekushintsha. Manje wasukhuluma abhlungu kanje nami. Wena umphoqatho ngikhulume kanje. Bye bye ngizokubona ngoLesihlanu. Cha, masubula phela. Ngizokubona ngoLesihlanu. Sokhuluma mase ngiphumule emsebenzini nami uzokhuluma nami. Okay. Inkabi yakho ngathi ithambathambele nje lenkabi le. Hey. Hayi asengala mhlawumbe akasibheka umakhelwane. Umakhelwane mhlawumbe singamthola la. Esozwa kahle mhlawumbe ukuthi ngabe inkabi ephila impiloni lapho yabo. Sizwe noma ungaqasha wena yabo. Yes ungaveli because vele ya noma ungayimela la cause phone mhlawumbe kubonakala yabo ukuthi khona into esoyenza sambeni qha. Hey qhawe ngiyaphila kuhamba kanjani? Ngiyaphila phela. Hawu wena wesilo siyaphila sikhulekile. Wena kaMdlokombani. Sanibona. Hey qhawe uyayibiza lapha kubhesini. Ya. Selanje. Oyiselanje. Yebo. Ya hey qhawe angisakwazi qhawe la kithi. Ngithi nje awu qhawe angizokuvakashela lapha ngihambe nje ngingena nje yonke imizi lena ngibuza abantu impilo yabo mhlawumbe nokukhula kwabo ukuthi bakhula kanjani yabo nje into enjalo nje kuningi nje sifisa ukwazi. Hayi ngiyakuzwa mfethu angiboni uhambana namakhamera. Hayi khuleka amakhamera ngipheli wona so nabafethu laba ngiphezelayo mhlawumbe because sihamba indawo eziningi wena qhawela kithi yabo uthola ukuthi abantu abasazi yabona sihamba indawo eziningi kakhulu uthola mhlawumbe kuleyo ndawo mhlawumbe asaziyo mhlawumbe ngagcina sekwenzeka wrong mhlawumbe owenzeka lawo yabo. Okay mfethu nami so nje abantu abafethu basuke begade lokho ke mhlawumbe because hey abantu yazi nawe uhambana negora. Ayizolphela igora lezi yaqa. Ngathi nizohlasela kahle kahle. Hayi lutho mngani wami uzobona ngithi yabo nje qhawe sizokubuza nje kahle impilo qhawe yabo because sifuna ukwazi lokho qhawe la kithi ya umfowethu mhlawumbe ubani wakwabani. Mina nguThulani wakamkhizo. Ya ukhabazela kwamavovu utabuka kumne ndawo.
Ngiqhamuke eBergville ekhaya kodwa ngokuhlala ngihlala khona. Ya. Ufike nini mhlawumbe ukuhlala nje la? Hayi sekuna 2 years. Umsinzi impela Hayi isikhathi esiside. Manje awusale ngani usithola inxiwa khona lapho usuwakha ngoba vele uzohlale kakhulu. Ungeke kulunga mfethu. Yeah. Nkosikazi sikhona ekhaya. Ngiyakwazi. Ngiyakubona lelingi lava ngiyayibona. Uthekela ehlobile legama lena awusuka. Manje nje ujwayele umbona nini mhlawumbe nje mhlawumbe yena makoti. Every month mekuphela inyanga ngiyakhona ekhaya. Ngiyobona umndeni. Uyinkabe eqotho kufanele ukukhuthaza ekhaya mfethu. Ukhuthaze nje ukuthi kungabe khona umfana kamakhelwane ongazangena akugangele lapha. So uyaqhuqumeza lokho ukuthi umuntu akahamba ahlale phela evele phela emakhaya. Aloka check ekhaya isimo ukuthi sinjani. So manje mhlawumbe nje yena mhlawumbe senipusha isikhathi esingana naye mhlawumbe nahlangana kanjani naye? This year ngoDecember sobe senza 7 years sishadile. Isikhathi esiside impela. Nahlangana kanjani mfowethu umlando phela lo nihlala nomuntu isikhathi esikolweni yaqala esikolweni indaba university sahlangana khona ongoyi and then ke ngabona nami intombi yakwamshengo wathi ayi othi ngizibike ngazibika kuyo hayike yangithatha ke nami savumelana ke sazwana ke kwaze kwafika la ngithi khona uthi ngiyovela ekhaya kubo hayi ngaphavela konke kwahamba kahle up until manje sinabantwana nje abawu3. Mhlawumbe ke yini mfowethu eyenza because manje sesenzela nogqugqumeze labanye abantu yabo mfowethu abasothandweni mhlawumbe nabanye abasemshadweni yabo because uhlala isikhathi esiningi 7 years yini nje mfowethu eyenza ukuthi uthando mhlawumbe liqhubeke ngalendlela eqhubeka ngakhona? Angathi impatho inhlonipho nokwazisana nomuntu wakho nokuthi na communicator ngazo zonke izinto anoNkulunkulu ke phambili. Umfundi uyinceko ngisumfundisi kodwa ukholwa ngiyakholwa. Ayi ngibona ukuthi yile genge eyavele yayikhombela nje yathi uNkulunkulu usengibonisile ukuthi ungibonisele intokazi. Akunjalo ke impela bafayi. Wagoqa nje qhawe. Uyakwazi ugoqa. Mfethu ngike ngahlala impela ngilindiswe tingi noma 6 months yonke ngizama umuntu kulonge emkhipha sometimes ukhona sometimes akekho. Mana kanti Thomoyi kanti waqala nini kanti ungena kuThomoyi? Hayi into zarisele bangifako yena kahle kahle. Ngoba yena ekhaya kubo bangabazalwane babakho umfundisi. Ayiwozoqonda qhawa. Bafethu. Ngiyazibongela mfethu. Bafethu kunjani? Mana lapha ke kunjani mfethu ukuhlala emqashweni? Kodwa ube ekhaya ukanje. Iqiniso nje lilihle. Emqashweni ngokholula mfethu uyakukhumbula ukuthi ngathi ngabe usekhaya ngoba nokupheka ngikhonzile so manje ngisemsebenzini kumele ngibuye ngizopheka boma load shedding nabo bakhona kuyahlasa zonke lezi zinto lezi akukho lula kakhulu so ngokwami ngiyangifisa uba ngathi ngamthatha ngizohlala naye la inkinga manje ngikwazi phela abantwana nomama ekhaya ubheke bona. So asikithi uye ufika nje mhlawumbe ukuyefika nje nangala ezoqalaza nje phela hayi bo siyake senze isikhathi uthi naye azozobona phela angazi ukuthi umnyeni wami ngagcina ehlala endaweni eso ngimela azobona a-channel yana ukushalela la endlini ukuthi ekubuza umbhede lo la ukuthi hayi ngiwona ngempela yini usase nje bangishile yini hayi ngiyakuzwa qhawela kithi so manje mfethu igenge uhlala negenge nje lapha ngiyanibona imizi lapha izindlu lapho ukuthi ikhonyana njani mhlawumbe sengifuna nje ukuthola ukubumbana nje mhlawumbe negenge nihlala nawo la yabo nje eduze emqashweni. Sihleli kahle kakhulu ngoba inkinga ngikaze ngibone inkinga noma ngabe mhlawumbe lezi ziba khona lezi encane ezikwazi ukuthi okay njengamajita sisolve thina sisodwa ezingadinga ukuthi ngase sobizwa umastendo sobuza abantu omaphoyisa so ayisihleli kahle kakhulu namajita sibambisene kangangokuthi sometimes mengaphekanga ngiyakwazi ukuthi ngiyodla ngale kusanele amephekile naye mefike late ekhathele uthothi ngiphekile ngiyakwazi ukuthi bafu asibeke lana kusidle usanele yena vele umjita vele nisondelene naye vele nilingana inkabu yami le yasuka kude naye sithi ngifika lo ngiphethe kahle ngithole yena kahle kahle la so manje ngifuna ukubheka nje lapha esibeni seyincanakazana usuka kunjani mhlawumbe ukwenza nje izinto nje yabo eqinisweni angimazeli umuntu ophithizelayo mina ngimazi umuntu osiphethe kahle and isikhathi siningi uhleza khona la noma kuumuntu sometimes ubuye azijabulise
but uyahamba athenga into la suka ayithenga khona besihlale sonke la azijabusele khona la umuntu nje osiphethe kahle ngisho kanjalo yini lo mjisi usanele umuntu osiphethe kahle umuntu eyi1 engimaziyo nokufika la ubathi uMancobo uyena engimaziyo Uncobo hamba phambili Incobo hayi uyena impela bengikumbona impela avakashela umfethu la afika siphele nanokusiphekela enza sure ukuthi uclean indawo zonke so ngathi usajwayele nje uMancobo ukufika nje mhlambe yabo sekunesikhathi ngamboni I'm sure sekulanda boma 5 or 6 months engafiki nje impela noma ubafo ngimbuza ukuthi hawu yendoda kanti unkosikazi seyiphi umama useyiphi asho ukuthi hayi kusasenenkinga nyana azilungisayo uzombona sizombona hawu mhlawumbe nje fethu bese thini nje mhlawumbe fethu umuntu ehlale nje 5 months fethu engatholi hayi uthola ukuthi kaphela kwenzeka phela yaqhawo ngingeke ngazi ukuthi mhlambe khona indla iphuma khona indoda yosithokozisa khona kodwa nje mina isikhathi esiningi if akekho emsebenzini ula endlini ula ejardini uyakwazi wabona nje ukuthi pressure ayi ngifuna uqamba manga bafu ngabe ngiyamsukela hayi kuwena lapha ke bese kubanjani kuwena hawu ngisho mfethu ukhiphe nje ke uyindi cha mina mfethu ngivali umama wakhuleka nje wathi yosebenza mekhona yena kuphela hayi cha ngiqondile mhlangene kodwa ngento eright ngiyanibona mina ngiyanibona na uyazibonela nje ukuthi siyakhulisana namajita hayi mfethu bekuyilokho nje mfethu kubuza impilo qhawe njengoba sisibuzene nje mhlawumbe sibuze yonke izinto ekanjalo mfethu akukho nje okunye qhawe la kithi ngiyabonga kakhulu nguphazamise mfethu usadla la ngiyabonga mfethu yebo qhawela kithi ngiyabonga kakhulu qhawela kithi uqhubeke nje mfethu udumisa uNkulunkulu qhawela kithi awungitshalele phela nomizwe nje lilodwa awu nomizwe nje lilodwa okay iverse engizokupha lona lilapha kuma Ephesians 3 elithi uzwa ifashion bani elithi I can do all things through Christ oshuthi konke okufisayo ngakwenza if uNkulunkulu enawe ma Ephesians bani 3 verse 4 yo qhawela namandla lelizwi leli la ngiyazibongela mfethu awuthi nje fahla nje kancane nje ushumayele nje uthi mhlawumbe ungibulele nje qha uthi light bafu light ngiyabonga kabyameza ngiyabonga ncebe yenkosi ngiyabonga mfundisi ngiyabonga baba yebo bafowethu hayi asihamba hayi akedlulele phambili sibone ukuthi mhlawumbe sithole obani futhi aphambili yebo qhawe awusiyabonga hayi bafowethu hayi bafowethu asikakathule mhlawumbe akehlele olunye usuku yabo bese siphinde shay return ngoba ayibhedile maqhawe ubhedile bafowethu ngibonile nani bathi akeshayelo nyo usuku sibone ivale alright bafowethu ngiyabingelela same kuyona leyo ndawo leyo it's another day hey bafowethu asazi noma ke kuyosilungela yini kodwa ke njengamanje sivuke nje ekseni sathi hayi cha ake simsondelele umfowethu ke siyobona ukuthi ngabe khona nokwenzakalayo yabo bathi ke ngihamba nawe usisi wami lo naye futhi ke ngifisa ukuthi ke naye kube umuntu ke ozofike ayibonele yena uyabo makuthiwa mhlawumbe kukhona sikubonayo kodwa kolunye usuku namhlanje namhlanje sithe futhi impela ke asilichithele khona la kuyona lensizwa lena esivukele kuyona nje asambeni bafowethu ukuze mhlawumbe ke sokwazi ukuthi ke yonke into ibe right yabo seswami hey namanje ngisakubuza wona lo mbuzo mangathiwa ngempela uyabhadama lapha kungaba njani hayi sokwenzakalayo yeah kodwa nje ngiyacabanga ukuthi nje sizomthola nje yayitholakala lenkabi le hey hayi sizomthola ngoba vele simfile ngena la kuqala hey woza qhawa yiza sawubona ndo amakhamera wona manje ehlisa umoya nje khululeka ayizi mina nawe siyathandana so labo bhuti laba ngibabizela ukuthi bakwazi ukuthi cha kunani kanti angithi bakushutha useduze kwami ngithi awuyithe awuvula isingene yini manje konjalo ngihlala phansi nje futhi ngimsebenzini futhi hlala phansi hlala ngitshela ngalo umsebenzi ngitshela ngayo manje ngifuna ngilethela amakhamera
Lungile hlala phansi uzozwa wena. Into right le mfundo. Into right lesoyenza la. Hayi khuleka qhawula kithi akukho nje sizokwenza so. Hlala phansi. Sisuthena nje asikuvashele sokubuza nje impilo. Just nje mhlambe. Ngizoba late futhi emsebenzini. Isikhathi esincane. Yeah, isikhathi nje bethi ithandani ziyayenza lento angazi wena ukuthi indaba abazobona mfethu abantu beshutha mfethu khuleka sikubambezele qhawe yabo sokuhambisa mfethu uhamba nawe yabo just mfethu uma ngco mfethu usibhalele mfethu washo ukuthi uyafisa ukuthi ke sizomveza manje yona nje lokulungisa izinto le cha nakhozi nje uzofika namakhamera nje ufika izinto amakhapuli ayashutha yes ayashutha amakhapuli mfethu awukazi wabona mfethu kuma TV mfethu kumzathi magic mfethu ushutha mfethu amakhapuli mfethu eyihlalele yabo mina ngendlela cha khuleka isikhathi esincane mfethu 2 minutes 2 minutes ukhambisa qhawe yezo yeah so mfethu ngifisa nje ukuthi mfethu uma ngco mfethu nisho nje mhlawumbe uthi naqhamuka kanjani nahlangana kanjani yabo into enjalo mfethu encane kanjalo nje qhawe yabo khamba kahle ndakabi yami aku right mfethu yeah uba kunzi yami igama usanene yeah wawazi bo gama mfethu yabo mina mfethu ninza ngithanda ngempela serious ehlisa umoya ngithanda bazokubuza nje uphendule yini wangathanda mfethu ukuvela nomuntu wakho awuthandi ukuvela nomuntu wakho akazi ngisho sangithanda ukuvela umuntu amanti ngiunderstand lento ayenzayo manje ngemsebenzini mfethu yeah khuleka qhawula kuzothatha nje into encane mfethu yabo so nje mfethu yabo seniphile nje isikhathi singanani nona khuyana nongcobosti sino 3 years izwana manje yeah zonke izinto ihamba right nje phakathi kwenu konke ku right mfethu mina ngazi kuyena ngazi kwenzalani kuyena yeah yonke into odi right mfethu ngesingama ngazi imithi indaba engilwisa ngoba uwangifonela nasensukwini angazi ngizingambuza ukuthi indaba engilwisa kodwa yonke into right ngakumina ngiunderstand kwenzalani ufika namakhamera manje la ngiunderstand kwenzalani yeah yagcina nje mfethu ngibathi ingubo nje mhlawumbe kuthiwa ayichane imbathele nje ingubo eyodwa mfethu ish angisazi futhi ukuthi ngagcina nini kuba nayo ngoba manje ukuthi manje sinezinye izinto futhi ezibiye zibe inkinga ngibhekana nazo engisayilungisa nezinye izinto engizenza eceleni manje vela ngixina ngizama umchazi njengomuntu engizwana naye nalokho ufuna ngi-understand cha manje nabo mezo complain ama calls mfethu ziningi izinto engibhekene nazo ufuna ngiyilungise hayibo lo umuntu kahle obhizi kahle mfethu ngibhizi nami ngizama ukuhlanganisa phela nami njengomjida kufanele ngibhande hayibo lo manje naye masendlela enza ngabona into ayenzayo nje mfethu understand bra wami yabo ngiyaunderstand mfethu ish ayubhizi ish so manje awusambizi ngisho kumbiza mfethu ukuthi hawo uzongivala phela hayi ngoba ngambizi mfethu mama bengikhulumile nabe ngisanda ukukhuluma nasenzuku ngamtshela ukuthi ngizobe ngi-off ngolesihlanu yabo yeah ube umuntu bethi uzofika ngiyaxeka manje ukuthi kwenzalani yeah yabo ngibiza nini inini la ngibiza khona besikhulumile nje besikhulumile ngagcina nini mina ukufika la endlini ngiyabona manje futhi uzangokuthi cha ngiyabuza nje ngiyayibuzela manje bafethu angilwi nawe ngiyayibuza ethi kahle nawe namanje ayithi unokhulumile ukuthi ngolesihlanu uzofika yazi ngithe ngisho ngathi ngi-off ngathi khona izinto engifuna uzenza washo ngagcina ngivumile usho ukuthi sekunemigomo nemibandela ukuthi uma ngifika nini lana kumele ngingafiki nini angazi ngisho ukuthi khona imigomo nemibandela yeah awufethu yeah so fethu awu manje ke fethu ayicha besobuza lokho nje qhawela ke kahle akho lutho bethenzakala ish hayi mfethu awuthi uyaphila mfethu bra wami mfethu uyaphila mfethu ish aseniphushile mfethu mhlawumbe nokumotivate mfethu abanye abantu nje mfethu abasothandweni mfethu hey niphushe 3 years wonke mfethu ubungathi nje kubona mfethu cha nje mfethu umuntu ongamtshela yona mfethu umuntu akufanele ukumazi futhi understand futhi umthembe yabo ngazi ukuthi uma ukuthi umuntu wakho mfethu manithandana naye understand akudingi ukuthi azaye all out asifana zakuchazele yonke imininingwane ukuthi yini umuntu wakho umthemba mfethu thatha lento ayisho kaze kugcineni ngeke ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda kibe ngakuthanda yabo lonto yakade kodwa nje uyamfonela kodwa uyakwazi siyakhuluma naye efonini mama ngakho ngisho ukuthi mina understand ngiqhawela ukuthi ukhuluma mhlambe shavethu nini mfethu ngoba ngisho ukuthi nje insukwini ade ngifonile lethi sikhuluma naye uyina ku WhatsApp futhi beya kanjani manje khona lokho mhlawumbe mana qhawe ezekufonela qhawe mhlawumbe nangigcine nini mhlawumbe ukukhuluma besikade sikhulumile nganini ngangayizoli kuseni yeah besikhulumile ngangayizoli kuseni asikhuluma nje kodwa nje umsanganywana nje
Hawu sengumsanganane futhi into Awu ngathi sikhulumile ngaphela ngisho iminute. Cwele bethu ngawo umuntu bethu ngcwele ngawo bethu. Azi ikahle bethu ngitshela bethu ethi hey nafethu umuntu uhamba bethu uyangcwala. Yabo nje yonke into bethu right ngathi bethu nje yabo nje bethu awu bethu ngathi ngaqhubeka bethu nibambane kahle yabo. Nibe nje moya munye kanjeni uyayibona lonto leyo. Ngiyakuzwa mfethu. Ngiyakuzwa. Manje awunawo nje amaphupho mfethu ukuhambisa nje mhlawumbe omo. Mase kufika isikhathi mfethu ufika kanjani amaphupho wale kusafanele ngicabanga indaba kufanele ngiphande ngihlanganise. Nangi ngalayo yangixini. Hawu mfethu. Hayi ngiyabonga kakhulu bethu sambeni siswakhe. Siyabonga kakhulu Qhawula bethu. Ya siyabonga mfethu ngasikhathi sakho mfethu. Hayi umjitho right mfethu wena hayi. Awu right mangcobo lo mjitho lo mjitho wakho mfethu. Hawu siyabonga. Bonileke kodwa ngithi ukuthi ngithi ubonile. Hayi mfethu kuleka mfethu yabo. Ya. Yachitha. Hayi. So ke brawa me. Kunjani ngempela? Hey. Asu. Siyabonga Nkabi yameso. Ya. Hey mfethu siyabonga mfethu uzosikhombisa umuntu wakho. Hey mfethu siyabonga. Siyabonga brawa me. Ya mfethu ungene kahle mfethu ushaye kahle lunch lapha. Ya siyabonga mfethu ukuthi uzosikhombisa umuntu wakho yabo. So nje mfethu ku right yonke into mfethu siyabonga kakhulu yabo. Hayi kodwa ke akezama umshayela iround mhlawumbe entambama yabo. Ya vele njobe ehamba nje vele uzobuya nentombi. Ya. Obvious uzobuya la. Simshayela iround bafowethu. Simshayela iround mfowethu ntambama nje kumele sobuya sobe siyila ntambama. Sibone ukuthi khona ini la cause yambona mfethu ukuthi cha yena uphansi bakithi shame ayuphansi isoka lakho. Hey bafowethu njengoba ngishilo bengithemsile ngathi silo sisi ngesiye indawo so lokho nje siyicaluzela nje la siyicaluzela cause sisi lento iyamkhathaza kakhulu akasakwazi kwenza lutho nje so manje ushilo nje wathi cha mfethu asilokho nje siyicaluzela la nami ngayihlalela la lokho nje sihleli nje siyacaluza sithi yeso silinde intambama bese siyabona ukuthi ke kuzokwenzakalani mhlambe ke today mhlambe kungenzeka njalo kube usuku lomnqamla juqu namhlanje asiye khona bafethu akukho bafethu lokho usuku lungafiki asambeni Woza Qhawula kithi. Yo. Yeah. Wow. Hey, Qhawe. Ngaphandle. Nenzani bafethu? Wenzani Sanele? Bafethu nenzani la? Hey. Cha wenzani la? Wenzani Sanele? Yini into yenzani? Cha mina ngibuza ukuthi wenzani? Ubona khona futhi ibhluku. Linani ibhluku? Khathele ubuye emsebenzini. Wenzelani into? Ungibonile kuseni ngqondo linani. Wenzelani into yenzani? Cha wenzani wena? Wenzani? Cha siphumika siphuma uzochaza lento wenzani? Wenzani ngoba ngisadonza umkhuba nje. Bese ngicela niphume bese. Wenzani? Hayibo iqhawe laqumba nje iqhawe. Ngilaleli lenkhathi. Kwenzakalani mana? Yenzelani lento enenza? Mangcobini into. Hayibo. Yini manje? Kwenzakalani? Wenzani? Wenzani mana umbambe lesandla. Isinande lesandla lesi. Hayibo. Awumbambe kubethu animbambeni bafethu. Hayibo. Nasandla senzani lesi mana. Hayibo iqhawe lenzani leli? Animbambeni madoda, mbambeni madoda. Awuphetha ngisho vaselina. Animbambeni madoda.
Nimbambeni madoda, nimbambeni madoda. Lenzani iqhawe mana qhawe manje. Hey baba privacy yami bafethu. Ngicane ngeke bafethu. Ngicane ngeke. Hayibo, awuthi wenzani athi ngibuyisane etsani, athi ngibuyisane. Ethi ngibuyisane. Ngicane ngeke bafethu. Hayibo iqhawe le. Ngicane ngeke manje into oyenzayo bafethu. Ngibonisa nabantu. Sonke lesikhathi. Ngibonisa nabantu. Kunami. Ngibonisa nabantu. Hayibo. Ngeke bafethu. Ngicane ngeke. Sonke lesikhathi. Ngicane ngeke bafethu. Sanele yini ngani? Hayibo iqhawe le. Ngicane ngeke bafethu. Ngicane ngeke bafethu. Hayibo. Isithombe samantombazane. Hawe ma. Bafethu. Bafethu wenzela. Sanele sonke lesikhathi inyanga eziningi kangaka. Ubhizi nalento oyenzayo. Ukhetha yona kunami. Hawu bafethu. Shothi mina ngibanda ngaleyo ndlela mina Sanele ukuthi ungaze ukhethe Thombe sesinga. lo wenzayo. Usakwazi ukuba ne-privacy yami bafethu. Thombe sesinga, iprivacy yani. Usakwazi ukuba ne-privacy yami. Musungibuza mfethu into ongibuza wona. Thombe sesinga. Isendlini yami la. Wenzani qhawe mana qhawe. Hawu. Isendlini yami mfethu. Hawu. Imake-ke. Uvaseleni wenzani qhawe? Wenzani Vaseleni? Awukwazi mfethu ungibuza into ongibuza wona. Isendlini yami ukuthi ngenzani ngesikhathi sami awukwazi ungibuza into ongibuza wona. Okay, usubuzwa yimina. Usubuzwa yimina ngithi uyathandana nama ngithi. Into yenza wenzela. Uyathandana nama ngithi. Usubuzwa yimina ke manje. Yes. Wenzani? Mama wenzani? Ayonto engizoyikhuluma nani le. Sikhulume nami. Ngiphathele abantu baphethe amakamera. Yini engizoyikhuluma nawe? Nangu mama nje uyabuza. Uyabuza nje umama. Wenzani? Wenzani la? Hayibo wenzani? Wenzani umuntu hayibo? Wenzani umuntu? Ngiphume bafethu. Ngicela niphume bafethu. Umuntu lo wenzani? Ngicela niphume bafethu. Ngicela niphume bafethu. Ngicela ayikho lento le. Ngicela niphume bafethu. Esizwe ngawo baba. Hey. Phethe ngisho Vaselina. Hey. Mama. Angikholwa ke mina lento engiyibonayo namhlanje. Hey ngikade madoda ngingabamba izandla madoda lapha ngenze ukuthi vele ube sevele sezonele lo muntu lo. Uyayisiza. Into eniyenzayo bafethu. Ayenziyo lento eniyenzayo. I-privacy yami bafethu. Yini mfethu i-privacy yami? Privacy yokwenzani? Sanele ngicela ukhethe. Ngicela ukhethe. Khetha mina noma ukhetha lento oqeda ukuyenza manje. Ngoba mina ngeke ngikwazi ukuyimela shuthi sonke lesikhathi mina ngilokho ngithi mina ubhizi ungitshela ngomsebenzi iyona lento obhizi ngayo. Yeke ukuthanda kwami Sanele yini? I-rise into enzayo. Nginjani mina ngimumbi anginelisi. Mana qhawe mfethu awukhuluma iqiniso qhawe ukhulume lonke qhawe iqiniso. Ngizokhuluma kanjani ngibambe kanje na mfethu? Khuluma kanjani ngibambe kanje? Uyakwazi ukukhuluma nje qhawe. Musu usishawa ihloni manje qhawe. Awusazi ukukhuluma qhawe. Mfethu ngicela ngisuse la makamera phambi kwami. Sesiwasusile. Sesiwasusile. Yaso ngijwayele ngicela ukhuluma. Ngicela ukhuluma khuluma. Ngicela ukhuluma uyangijwayela lona bese uyangijwayela azilona bese. Yathi sekunenyanga eningi mina ngangibiza ukuthi ngize la endlini mina kanti wenza lo doda wenzayo. Angijwayele Sanele yezo. Uyangijwayela yabo nje manje. Ngicela ukuthi nje uqhubeke nalo dodo wenzayo. Ngoba shuthi mina ngikho enough mina. Ngisilima mina sonke lesikhathi ubhizi. Awuchazele nangumuntu wakho qhawe ukuthi kwenzakaleni kahle qhawe. Because manje qhawe ngeke phela lokhu manje lokusikhuluma manje chaza nje qhawe yonke into. Sokuyisa kwimarket manje sokuyisa kwimarket qhawe fast. Sokuyisa kwimarket manje. Akwenzakali lutho mfethu. Akwenzakali lutho kanjani? Umama wayo ungambuzi, wayo ungambizi usisi. Wayo ungambizi. Khuluma phela musukubambeka. Ngikhuluma kanjani ngibambile lapho Bambe nayo ustick hey ngazikuqule manje qhawe mfethu awukhulume qhawe kodwa bafethu i-wrong ngani yenzayo aseke sikhathi lokho manje uzoya kwi-advert manje ngiveza kanje imakamera manje khuluma yes ikhamera siyicishile ikhamera lokhu nje kuyingqini njengiyibambele yona le Awu nje mama into yenzayo nje nawe i-wrong. Mana khuluma qhawe, khuluma qhawe. Mina ukuthi ubhizi nalento. Nawu umuntu osilisa bese ngikungitshela ukuthi awubi khona nelifuyelo moment uzenzela into yakho in private. Yini leyo in private, yini leyo in private. Ukhuluma ngani qhawe? Qhawe likhuluma ngani qhawe? In private. Ngicela uchaze private, khuluma in private. Khuluma ngani qhawe? Likhuluma ngani qhawe? Qhawe, khuluma ngani qhawe? Ngijwayela Sanelezo. Kade wenzani? Ngijwayela Sanelezo. Mina phela la. Uyihlalele. Wenzani overselina? Ngibezele mina ngibezelele udoti lo. Ngenzeni. Yini lo yenzayo? Bucobani. Ngathi yabo ingakumena nawe futhi ngathi singesifike futhi kwinto yaphambili manje njalo uhlezi ungilwisa. Namhlanje ngitshela lonto Sanele, namhlanje ngitshela lonto cha ngijwayela Sanele. Uyangijwayela wena. Mina ngikwazi ukuba ne-privacy endlini nami ngilethele abantu bamakamera la futhi ufika ubukhona nebhlue la endlini into ongayenzi
uzungilethela amakhaya ungibonisa nabantu futhi kanjeni yini into yenzayo phambi kwabantu futhi ungenzani phambi kwabantu mina ngeke ngabukisa ngayo kanjeni Ngijwayela kabi nje Qhawe mana mfethu asikhulume qhawe kwenzakaleni qhawe yonke kwenzakale ini ngani kwenzakala yonke into mfethu awukhulume mfethu serious mfethu because manje uzoya kwi-advert qhawe mhlawumbe uzokwazi ukuthi uyikhulumele ngikhathele futhi bengiyilalele ulala kusofa ngizumekile uzume kusofa ubuzumekile ifoni yakhanya ifoni nangu isithombe somuntu la wesimame la udunusile la na uvaseline uwenzani uvaseline uzokhuluma siyakhuluma qhawe otherwise uzoya kwi-advert manje qhawe bafethu akaninyise kwi-advert bafethu mhlawumbe akaninyise kwi-advert awucime qhawe ucima yini manje nazi mfethu kwenzakalani qhawe ngiyathemba ukuthi uzoyikhulumela qhawe angiyile mfethu yeah ngiyami ngidedele la bafethu yeah khuluma qhawe ikhatha sinazo qhawe no futhi hayi ngoba mhlawumbe kukanjani yabo yeah futhi ngicela ngiveze ikhamera ayikhuleka ngesikuveze ikhamera qhawe khuluma mfethu because manje uzobuye kwi-advert qhawe uzobuyela kwi-advert futhi qhawe bethu yeah Mangcobo uyazi ukuthi ngiyakuthanda yeah ngikuthanda ngiyakuthanda mama no kodwa esinye isikhathi ngiyengidinga ukuthi ngibe ngedwa yeah bewedwa kanjani uvaseline buwenzani uvaseline muphi lo vaseline uvaseline wenzani uvaseline qhawe wenzani uvaseline isikhathi esiningi ngiyakahle hayi ngoba mhlawumbe uqala ngaye Mangcobo yeah ngiyangazama nakumanye ama relationship ngumuntu ohamba isikhathi esiningi athanda ukuzenzayo yeah uzenza kanjani khuluma nje qhawe uzenza kanjani asangisho ukuthi like ngisho indaba hayi ma manje yona into eyenza ukuthi uMangcobo ungabusakwazi ukumbiza lapha mama ngifuna uqamamanga ngifuna ukukhohlisa awunankinga awunalutho ngiyakuthanda uright futhi umuntu wesifazane oright inkinga ikumina lento ayiqali nangawe futhi nabanye abantu ngeke ngaba nabo ngoba ngisho ungangivashela kwesinye isikhathi seyenzeka ukuthi vele angisakuzwa job at all mina awungitshela ngani ke mina ke wenziwe yimina ke ngikwenzeke mina usabani bekufanele ukhulume nami ungitshele buka mina nje sengize ngacabanga ukuthi shuthi khona umuntu onaye lana mina akekho umuntu onaye akekho ngikuchithele futhi angihlali ngawe futhi inkinga nje uthanda lokho kokuzenza yebo kodwa manje lento yo uthini ngomama mama uyamdamba nomama manje because umama manje ufisa ukuthola ulwazi umama ilonto leyo ethina yenza ukuthi siloku sehla senyuka mfethu uyabonayo umama yabo ngithi mina uma ukuthana nkinga ngiyacela ukuthi sizame ukuthi silungise izinto nilungise kanjani qhawe yonke into kumele iphelele la qhawe uzoyeka ukuzenza umama uzombiza noma uzoqhubeka uzenze umama ngeke usambiza njengamanje nihlukaye naye umuntu naye aqhubeke nempilo because nawe uyafisa ukuthokoza ukuthi ngiyacela futhi sineze ithuba sikhulume naye hayi yonke konke kwenzeke ekhanyeni qhawe konke kwenzeke ekhanyeni qhawe ukhulumanga vele nami konke kwenzeke ekhanyeni ungizwa ngithi konke kwenzeke ekhanyeni yabo ngibhalelanga ngabe ngiyitholile nje la konke qhawe kwenzeke ekhanyeni qhawe tshela umama njengamanje ukuthi cha mfethu uyamiyeka njengamanje ukuze naye azoqhubeka mfethu because uyakhala naye mfethu ngenakujana ngokuthi asayithola inkonzo mfethu akasayingisho esontweni yabo ngenxa yakho ukhethe mina nje ngicela ukhethe yeah qhawe awukhetheke qhawe uyaqhubeka nokuzenza mfethu ngoba mhlawumbe akunazi indleko usisi mhlawumbe unezindleko wenze ukhetha kuqhawe khuluma nje mfethu iqiniso qhawe ungenzeli mhlawumbe ukuthi ubona thina anatha kulona icala mfethu yabo khetha yena mama uzoyilungisa izinto naye uzoyiyeka le nto yenza qhawe usuzokwazi ukuyiya kade usho manje yes kade usho manje uthi umuntu wena othanda ukuzenza wena
noma ngcono mfethu ngineze space ngithi ngizama ukulungisa into zami. Oh yes, lokho ke mfethu okushoyo okuright because ayikho phela lonto leyo ukuthi usazoqhubeka nizame. Awukwazi kodwa mfethu ukukhuluma nje umuntu wesilisa. Angiyeni umuntu wesilisa mfethu kanjani mfethu ngoba sikhuluma into yamanje qhawe. Wena qhubeka uzenze qhaweka uzenze umama naye iqhubekele mfethu futhi ngisho ngayigoqela yena nje mama hawu Nkosi yami hayi nginami kwamina nje qhawe sengiyamfuna qhawe yazi uyezwa qhawe. Kulungile bafethu. Ya qhawe siyabonga kakhulu qhawe lakithi mfethu awuqhubeke mfethu uzenze mfethu bese khahlelekile kodwa busukhahlelile kodwa Nahamba bafethu. Cha ubusukhahlelile yini Bafethu ngicela nahambe. Ubusukhahlelile yini ngezwe phela kuthiwa iphindwa kabili ubusukhahlelile kodwa na uvaseleni qhawe uhlala ngahlali phezulu kovaseleni hey debaleka kabi ubusukhahlelile kodwa Ngimnikeze funa yakho nansi. Siyabonga qhawe. Qhubeka. Ngitshele phela ngiqhubeke ngiqoma omunye. Telefone yami bafethu. Phelile manje siyabonga qhawe lakithi siyabonga. Siyabonga qhawe. Siyabonga mfethu sanele mnganami. Hayi inkabi yami wena sanele. Mfethu hayish. Esanele umngani wami mfethu siswami. Sukutholile mfethu bese uhambe bese lihamba. Uzizwe njani mfethu yonke into right? Ayibona iyavala futhi iyavala. Hawu bakisho usafuna ukuqhubeka. Iyavala iqhawe. Ngikholo shame ngikholo. Yeah. So ngiyamthanda. Hayi khuleka. Ngingazi ngizona nje. Khuleka mfethu ish. Kodwa kususizakele njengamanje usuzokwazi na uqhubeka nempilo yo hawu mfethu hawu siswami mfethu ngiyamthanda ngazi ukuthi kanjani hawu mfethu bafethu wafethu yo Kulungile ngizoqhubeka nempilo mhlawumbe ngizomthola nami ozongithanda nginelisi sorry mfethu yo bafethu ngiyabonga kakhulu ya siyabonga kodwa ke mhlawumbe ke khona mhlawumbe obungakushiya mhlawumbe kwabanye abantu mhlawumbe abakusona naso lesimo lesi mhlawumbe nje noqhuqumezela mfethu ukuthi umuntu uma engasakubizi mhlawumbe kusuke ukhona nokusuke ukhona into engayisho nje ukuthi umuntu angahlala isikhathi eside bekezele lokhethe izinto zizoba right aka sukume athola iclosure ukuthi leyo nto leyo idalwa yini ashesha move on nempilo angaze alimale njengoba nami ngilimele ilokho engakusho ngoba inhlungu engizwayo manje angazi nokuthi ngayilinganisa nani emva kwesikhathi mina sengisilindile ngasibekezela umuntu uzokhetha hayi kulela bafowethu hayish kodwa ke ngoba egcine seliphethile udaba ngoba okwesifiso sethu kahle ukuthi udaba seliphethe siyabonga kakhulu bafowethu qhubeka bafowethu nihlale kanje soqhubeka nje lokusinivezela ukuthi umphakathi siyawusiza siyabonga kakhulu bafowethu siyabonga hayish ayikonzi yo hayi khona hayi yabona kwanamhlanje hayi ngoxoxela amagwawa impela echobana yabona namhlanje yo hey sungakhetha uyisiza mfethu ukuno hey bafethu ngeke bafethu izinto kanti sibonana phela emhlabeni unesinene mfethu hayi cha manje nje afethu asikhulumele nje bafethu nje umama right ngakanje umama hayi cha impela le ndoda yayi kodwa nginenkinga mfethu kodwa ngeke chazele ukuzivela naphambilini yo ngiyazama ukuthola shoni mhlawumbe uyadinga mhlawumbe ukulashwa hayi ngiyacabanga mfethu uyadinga ukulashwa kakhulu hayi lento le mhlambe ilele lapha ya ekuthenini le ndoda le ayikakazazi ifunani mfethu ayibeka nje caca ayikazazi ifunani ngoba ngeke mfethu uthi uthola umuntu o straight kanje omuhle la kanje mfethu bese wena kuba ukuthi uyivalela phansi kwamashidi wedwa hayi mfethu cha hayi ayizwakalanga into enziwe lenga mhlawumbe usungaloyiwe nimusha ngale wenza le mpahla leya
kabili mfowethu. Yeah. Kabili kungenzeka okanye sekumkhuba. Yeah. Yabo into njengoba esho ukuthi kade eqala sekumkhuba kusayeke ngoba le nto umeko wayiqala lokuqhubeka nakusayeke njengoba umuzwa eyisho lo. Hayi mafethu asihambeni mafethu. Hayi uhamba ukubona. Hayi uhamba. Hayi. Kodwa into nje emhlabeni. Siyabonga. Hayi. Sambo wezwida. Hayi. The production. Siyabonga kakhulu ngokuthi ubuke isiqephu lesi ekade sisithwebula lo msebenzi kade siwenza. Sicela ke ukuthi ushare, ulike, ucommente ukuzokwazi ukuthi ke ungaphuthwa nakuzona zonke iqephu ezisazolandela ezisiza umphakathi uzokwazi ukuthi ke uyibukele experience futhi ke mhlambe esinye sesimo ubhekene naso uzokwazi ukuthi ke nawe ube umuntu obuthola ulwazi noma uthola uxazululo kuleyo nkinga leyo ubhekene nayo. Kanti ungakwazi ukuthi ke uphose isivivaneni ngokuphosa nje ngabe ishumi, ngabe u2 ngabe isihlanu, ngabe usheleni, ngabe u5 ngabe nje ilona luphi noma isandle ofisa ukuthi ke unikele ngaso ngawusupport umsebenzi wethu esiwenzayo. Ngoba yiningi indleko esibhekene nazo ngokusiza umphakathi. Ungashayela kuyona leyo account leyo ubhale lapho Capitec SM Ntombela mawuvela nje uMr Ntombela kuzobe sekuyi ipage la ekhaya uzokwazi ukuthi usupport kulona umsebenzi ukuze uzokwazi ukuthi uqhubeke ngoba sazoqhubeka nje silokhu siza umphakathi. Akugcini ngalesiqephu iningi ezinye iqephu esizenzile eingaphambili ezinye sesizenzile. Siyabonga kakhulu nje.